Monsieur. Exclusive. Oh my gosh. Ngiyathemba ukuthi njengoba sila sonke sihlangene, sihlangene ngento eyodwa, right? Cela ukubuza mina Zama. Manje okuhle uzishilo ngempela lezi zinto osuzishilo ngathi noma yonke lento siyenzela ukusiza wena nje. Igcina kuyimina onelungelo lokubuza imibuzo la owethu. Kanti futhi awuncengiwe sisi ukuthi ube la. Mina nje ngineshock ukuthi uyishilo leyo nto okuhle. Lo ayawusadinga uqondisa iy'gwegwe ngoba uyajwayela. Hhayi nami bandla ngalapho Londi ngivumelana nawe. Okuhle udelela kabi futhi akabazi abantu loya. Nazo-ke yabona-ke manje siyayenza lento mantombazane. Manje what if sibafica besilindele and bebaningi kunathi njengoba siwu-four nje kuphela thina. Hhayi-ke owethu, kahle kahle ungakephi wena? Uyibuza kanjani leyo nto ube ubona ngilana nami? Cha phela owethu imibuzo yakhe iyasolisa sesingayisibuza. Akukho bona esizobafica besilindele la. Igwalo okuhle uyazi nawe. O aphelele beze ngokusabisa nje kuphela. Manisho njalo kulungile ngiyanizwa. Lalela babes, kumele phela usuku namhlanje besibonele singobani. Yebo-ke. Nazo, ingakho nginithanda mina. Kaze ubanike uyoshawa leqhwaga uma seyihlangene kanje. Hayi shame. Behind my back, you taught me the lesson that I will never forget. For the rest of my life, I don't think I can forgive you. Yazi ungenze mina ngakholwa, senze ingilosi kanti uyagonga. Ungaphikisa mina makende, mayethi le tsheni iyajola. Yazi ngangakholwa namanje ukuthi Ninje ntwana, mangase kwenzeka uhlangane nomakho, ungenze njani? Angazi mfana ngomuntu engingakaze nje ngicabangele. Showcase ungajabula ngoba yinto kade wayifisa ukuthi yenzeke. Ayibo, angalibali ukujabula engabe yambuza ukuthi wamlahlelani. Ayona Thobeni manje into eshiya sithi ishile ezakhe. Sothi ngogubuko ngiyabona futhi siphuthile. Sengifika lapho kuphela khona lolu thando lami nawe. Sengifika lapho kuphela khona lolu thando. Manje awusho ubuhlalaphi before ufike ngapha? Bengihlala efolweni. Hawu baqinisile uma bethi uNkulunkulu uyayiphendula imithandazo yethu. Hawu indaba osho njalo. Ungabanele kade ngangithandaza ukuthi uNkulunkulu angiphe umuntu ofana nawe. Nangempela wamane angilethela wena. So ngamanye amazwi uqonda ukuthi ukusuka kwami efolweni ngizohlala la kungenxa yemithandazo yakho? Ngqo, mhlawumbe ukuba ngithandazanga ngaba sazani nokwazana nje. Hayi ngiyakuzwa. Asithembe ukuthi ukuhlangana kwethu kuyisibusiso ngempela. Themba mina nje wena mamazi, uzobona ukuthi angiqamba amanga ngalokhu engikushoyo. ST Music style, Betty Psycho rap, Hitman on the beat. Emlazi lokishini kaslam, Hitman on the beat. Yezwa nawe. Sawubona aunty. Hawu ninjani bafana bami? Siyaphila ukubuza khona Kovo. We, usanda kuphela nje manje cabanga. Imani yo, cela ukubuza kusiwana lo? Awuthi ngibo? Hayibo. Usithathephi lesithombe mfana wami? Yimina phela lo. Ish. Avele sihambeni bafethu ngoba vele nanto esizele la ayikho. Interesting. Pinch, akukho muntu ohambayo la. Kuza kanjani ukuthi ube anthobeka ekubeni lo muntu la esithombeni kuwumbali phela? Eh, sidedema ngempela imanje. Hayibo. Ngicela ukubuza mfana wami. Ubani wakabani? Uhlalaphi? And lesithombe usithathephi? Igama lami ngu-Anelisa Cele. Bengihlala kaMakhutha no-Aunty Sne Cele. Lesithombe ngasithatha kwi-album ye-Aunty Sne. Ngiyethemba usuphendulekile-ke manje. Hawu, Simakade. Ngiyethemba usuyangibona. Angazi noma ngithi Anthobeka noma Aunty Mbali oma kodwa ngicela ukubuza wangilahlelani. Akuzange kube kanjalo mfana wami. Ngingachaza, ngiyakuthembisa ngingachaza. Mhlawumbe kumele sihlale phansi ukuze u-anti asichazele kahle yonke le nto. Yebo, akho kuhlala phansi la. Oh, nani vele benazi ngalento ne? Ninje ntwana, walinga ulahle isayidi. Nangu umuntu okumele niblame, hayi thina. Shuthi mina besilima la ngoba ningitshela ngiqiniso noma senisibonile isithombe. Mfana wami, cela ungiphe ithuba lokuchaza. Cela ungaba blame nabo mebengazi, bayafana nje nawe. Kodwa ngizokuchazela, cela ungizwe, ungizwisise. Yeyi, walinga ubiza ngomfana wakho mina njengoba ngingaka. Awazi nokuthi ngikhule kanjani futhi ngiphila mpilweni. And futhi indawo obavikela lapho. Khona ukuhlanganisa nabo mhlawumbe. Bukani manje, ngeke ngasho ukuthi asihambeni. Ninje mfethu, hhayi ngoba singenayo iqiniso futhi thina ayikho into esihlanganisa nathi Thobeka. Imani, so nifuna ungitshela ukuthi yonke nje lento kumane wayiqondanela. Kahle kahle nonke nina nisicabangela nodwa. Hayi boninde baba, washunqa nje. Ngithi nathi simaze after usikhombisa isithombe esizokwazelaphi thina noma kumele sibule. Yazini, salani la. Angisafuneli ukuthi uzongihlanganisa nani. Nina ninendawo nama-feelings omunye umuntu. Nisicabangela nodwa. Mfana wami ngiyakucela ungahambi. Ninje mfethu wayenzi Ngizokuchazela mfana wami. Uyaphi? Yafa iconsi lokho, wathi msizi yena sidinele, thi ngihambe ngiyoyibhela amajita. Qale budakala nthulani nilalele nangu ST Music drip style ayibo igama lidutsu style zama zama umhlaba ne psycho rap wakhipha ithuto ngomsangano vet yathi simile ngavuma kancane mina ngirapper mengifika siyaduma phonyuka inkanyamba leli tsunami kasilam kasilam sefike thini ST Music ustayela senthini mina music style into yami ngingayithokozela iphikon tonight sigwebo sentambo ephethe 100 bars mina ngi-undergun ngisazongazi ngisazoshisa ikhotha kube right ethi music ustayela niyamazi. Awuyazi kwangcono ngabona u-Awami. We Ami, awume lapho phela kancane. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Akazi babone namhlanje uzama abanolondi? Uzama kuphela ngimbone naye abanye abantu. Umbone phi mfethu? Ngimbone ehamba nosisi wakho omdala bephethe iy'khwama. Iy'khwama? Iy'khwama ey'njani lezo? Iy'khwama ey'nkulu lezo eziphatha abovasha somewhere. Okay, noma usungahamba-ke. Bangangigilani kodwa laba. Bafike bathi asihlangane la, baqede lapho bangasafika. Kodwa mina lo mission ngizowuqeda and okuhle sizongazi. Ngenza umfana kunyuka ushukela hits akabhema nganishukela fuck with my chick ngakushubela fuck you with hits ngakushonela emlazi loshini kaslam. Sorry ncancane bogel. Cela nime lapho kunodaba elincane ngifuna sixoxe. Andani lona? Uyamazi? Hayi, ngokangisi. Ninjani-ke ma eh? Siyaphila. Kona umuhle shame. Uthanda right? Hey, hayi, suke ngizwe. Ya, and wena ubani? Oh, mina ngubanele, intombi yami yakho entsha sha. Hey, yazi work is so soon. Hayi ukuhamba ukubona. Congratulations, hey. So manje uthunyelwa yena ukuthi uzongitshela leyo nto mhlawumbe? Cha, akangithumanga. Ngibona ukungcono ukuthi ngizokutshela mina before uzwe ngabanye abantu. Hey, ayisivivinyo lesi. Ayababa amakhwapha. Yayazi test. Oh, thank you for the information. Oyi bothanda, ayipheli la lento. Qhubeka sisithini indaba. Ilana-ke indaba babes. Yabona wena njengoba sekukhona mina, ngathi ungathi ukushenxa kancane, usiphe ispace. Ngithi ngikwenzelani lokho kambe? For i-freedom yami no baby, ngoba engathi usuyabona ukuthi lo mjolo wenu usufana nento efile nje. Hayi ibhadi lami, ayi ngiyalingwa. Uyalingwa. Hayibo. Ani neshwapha. Abafana. Qaba nami Somandla. Qaba nami Nkosi. Abenzanga lutho abafana lesi ilona nje oyisayikho. Ayanda, i-red flag le. What if le ntombazane iqinisile? Mina ngiyamazi umyagolisa, angeke nje aze ayenze leyo nto, angeke. Thayanda, awuyihambi zonke indlela ayihambayo. So, never say never. Mina kodwa ngiyamazi uKwanele and leya girl akusiyona ngisho ne-type yakhe nje. Okay, Thayanda, vele waziwa wena umyakho. But maseliphuma iqiniso, uzowakhumbula amazwi ami. Exclusive. Ngathi angisakwazi girl ukuphila ngaphandle kwakho. Ngathi angisakwazi, yeah, ukuphila ngaphandle kwakho.